the word ubaba uNkosi nomama uNkosi ubaba Duma. Ngiyabingelela amadikoni, ngiyabingelela kakhulu uMamzwane egameni lika Jesu Kristu Canyon ama Phoenix, i-worship team abashayi bogubhu kwelihle igama lika Jesu. Quickly bazalwane ngicela sifunde uJohn ngokuka John chapter 11 egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Baba umlotshwa ngiyabingelela kakhulu. John chapter 11 ngicela sifunde u37 kahlehle ngibabele ku verse 40, but ngicela siqale ku37 kwelihle igama lika Jesu. Cela ophethe lezulu angilekelele. Luka John chapter 11 verse 37. Kepha abanye kubo bathi, lo owavula amehlo empumputhe wayengekwenze yini ukuba yena lo angafi na? Ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni, lalingumhume, kwakukhona itshe phezukwawo. Wathi uJesu, susani itshe. uMarta udadewabo ofileyo wathi kuye, Nkosi, usenuka ngokuba sezizile. Verse 40. uJesu wathi kuye, angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Ngicela ufunde chapter 14 verse 6. John chapter 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela. Amen. Amen. Ngifuna nje leyo part kuphela. Ngicela ukhuleke in Jesus name you can pray. Uyinkosi ephakeme, uyinkosi emile kuze kube phakade. Thank you Jesus. Baba wawukhona wena ekuqaleni umhlaba ungakasekelwa, ukhona manje uza kuba khona uNkulunkulu kuze kube phakade. Izwi lakho Baba lukukhanya endleleni yethu, izwi lakho uNkulunkulu wethu linguwena uqobo. uNkulunkulu wethu namandla ekseni ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu wethu uthulula kule ndawo inhliziyo yakho. Ngiyakhuleka ukuthi dala kule ndawo okusha ngezwi lakho. Khuluma uNkulunkulu wethu kube ngathi uyaqala egameni lika Jesu, uphilise wakhe ngalo izwi lakho. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Singahlala phansi. Lencwadi bazalwane esiyifundayo kunezinto ezingithintile kuyona. Uma ufunda iBhayibheli kunomoya owawuphezu kwabantu abaloba iBhayibheli, ababhalanga konke okwasho uNkulunkulu. Kulimited kakhulu abakubhala, yet okuningi kwasala kumoya owubahola. So kufanele uma ufunda iBhayibheli ube nalo moya owubahola ngesikhathi bebhala, so that uzozwa nezinto abangayibhalanga kodwa ezikumoya owukubo njengalokhu bebhala. uJesu la ufinyelela kumzalwane obroken olimele. uMarta ushonelwe umfowabo uLazaro. Mayeshonelwe uJesu akekho kuleyo ndawo. Uma ke uJesu efika kunesililo kulomuzi, kukhalelwa ukuthi ukube ubukhona ngaba yikho yonke lento. Kunomuntu ola endlini owehlakalelwa izinto aze acabanga ukuthi maybe I have lost the presence of God. Ukuba uJehova benami bengeke yenzeke lento. Uyathandaza enhlizweni ukuthi Nkosi yiba nami, kodwa ukhona ukuthi isimo senze ngathi bengekho kodwa ekhona. Ayibonge iNkosi bazalwane.
lapha kuJohn 14 verse 6 uthi uJesu ngiyindlela. Haleluya. Kwathi ngithi thinto seduze kwakho uthi singabantu baleyo ndlela. Singabantu baleyo ndlela. Ngizochaza bazalwane indlela nje kuphela bese ngihlala phansi nabantu baleyo ndlela. Haleluya. Njengalokhu ke uMatha ekhala into emkhalisa kakhulu bazalwane khona into eyayikumoya kuJesu ayengayazi uMatha eyayinamandla ngale kokwazi uJesu ngoba uJesu wayengenza intando yakhe wayenza intando kaBaba osezulwini egcwaliswe ngumoya ongcwele. Haleluya. So lendlela ke esikuyo bazalwane akuzange kushiwo ukuthi imililo ayizukuba khona, akuzange kushiwo ukuthi amanzi amaningi awayikuba khona, akuzange kushiwo ukuthi amajele awekho. OSilas noPaul bangena ejele behamba kuyo lendlela. OAbednego noMeshach bangena emlilweni behamba kuyo lendlela ngoba ukuthi kulendlela akusho ukuthi imililo ayikho. Haleluya. Abantu abaningi abahamba kulendlela enguJesu bazitshela ukuthi lendlela ayinazo inkinga kodwa lendlela inemililo, lendlela inokuhlaselwa, lendlela inemigodi, lendlela inokukhutshwa nokuqhubeka. Uma ukulendlela zizokwehlela mntakababa. But uma ke ukulendlela uJesu ukhuluma noMatha uthi ngiyakubona ukuthi ufelwe, ngiyakubona ukuthi wehlelwe isimo esibhlungu kodwa angishongo na ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngizokhuluma nabantu ababhekene nezimo baze bayibuza ukuthi kungabe kahle ngisemi kahle yini nenkosi. Ngizokutshela ukuthi umi kahle nenkosi, izinto nje ezikwehlela ngoba ukulendlela. Kodwa ngiyamthanda uJesu uthi angishongo yini ukuthi wena noma ungangena emanzini amaningi uma ukholwa uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Webazalwane ngiyakhumbula uDaniel bemfaka emphandweni weingonyama kanti kuzo ingonyama uyobona inkazimulo yophezukonke. Ngizosho ukuthi uDaniel into eyenza zingamudli ingonyama inkazimulo kaNkulunkulu yayimsibekele. Ngizokutshela ukuthi uDaniel ngalesikhathi ingonyama iappetite zifuna ukudla zazingeyidle inkazimulo kaNkulunkulu. Ngizokutshela mntakababa uDavide ebhekene noGoliathi into eyamenza waba neconfidence is the glory of God. Ngoba noma ungabhekana noGoliathi as long as ukholwa uzoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Awu abantu abala endlini ngizokutshela ukuthi zikunethile kodwa you are here because of the glory of the Lord. Kholwa uzawubona inkazimulo kaNkulunkulu. Angishongo yini ukuthi only believe, kholwa nje kuphela. Matha, do me a favor, umfowenu ushonile kodwa you are about to see the glory of the Lord as long as your faith is in Jesus. Ngizokutshela ukuthi izimo zakho zizoveza inkazimulo yophezukonke. Hallelujah. Kholwa uzobona. Hayi ukuthi kholwa angeke ungene ezilingweni, cha, uzongena ezilingweni.
kodwa izilingo zizokubonisa inkazimulo kaNkulunkulu, zizokubonisa amandla kaNkulunkulu. Webazalwane, ngiyakhumbula ngalesikhathi oPaul noSilas beshayiwe. Ngiyazibuza mina ukuthi yini abantu bashaywe bafakwe etilongweni, mabefika etilongweni bathi akekho njengawe, uyidwala laphakade, ungusonini na, awubaze badumisa kangaka beshayiwe. Kanti bayazi ukuthi noma uphakade ejele, kholwa uJesu phakade ejele. Uma ukholwa awuzukufila ijele, kodwa khona into ozoyibona. You will see the glory of God. The glory of God. Kunabantu la endlini umoya omngcwele ungithumile ukuthi kunesimo ophakathi kwaso, kodwa you will see the glory of God phakathi kuleso simo, ngoba wena ungowenkazimulo kaNkulunkulu ophilayo, ngoba wena ungowamandla ezulu. Kholwa uzakubona, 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 uzakubona. Angikwathi angikhulume ngokukholwa ukuthi kuleli viki kukhona abantu abazobona hayi inkinga zabo, inkazimulo kaNkulunkulu. UJehova uguqula amatafula uzokwenzela umhlola obizwa ngenkazimulo, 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 ngenkazimulo kaNkulunkulu, ngenkazimulo kaNkulunkulu, ngenkazimulo kaNkulunkulu, ngenkazimulo kaNkulunkulu, ngenkazimulo kaNkulunkulu. Oh, inkazimulo, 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 inkazimulo. Kwathi angithi nje, see the glory, see the glory, see the glory, see the glory, see the glory. You are in the fire. Kodwa yiba njengoMeshach noAbednego who saw the glory in the fire, in the fire. Bazalwane, ungacheka amaqhawe enkolo eBhayibhelini bonke, if not half of them, babebizelwa ekuphumeni bathatha uhambo. UAbraham kwathi waphuma uye ezweni ngizokhombisa lona, angeke ngitshele izwe, kodwa uzohamba ngokulawulwa yimi. Kuthiwa wathi ebizwe uNkulunkulu kwavela indlala endleleni, ngoba naleyo ndlala izokwambula inkazimulo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wehlela eGibhithe, mayehlela khona wathi mayefika waba novalo ukuthi athi uSara unkosikazi wathi ngizothi usisi wami. Thina sizwe ngathi uAbraham uqamba amanga, kanti lendlela once wabhekana nezimo indlela eyamphula inkazimulo. Mayefika eGibhithe bafike bathi hayi lo sisi ohamba naye sizomlobola kuwe, sizokwenza izinto ngoba inkazimulo nasendlaleni uJehova uzokwambula inkazimulo even kwifemina la izinto zingahlangani. You will live by the glory of God. You will not live according to your bank account, kodwa uzophila ngokwenkazimulo kaNkulunkulu. uAbraham einkazimulo kaNkulunkulu, inkazimulo awuyakufisela engathi ungaphila uphile uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. uAbraham ke useshila ukuthi usisi wami, uselotsholiwe uSara, ulotsholwa kuAbraham. Inkosi iyamthatha uSara. uNkulunkulu bazalwane waveza umhlola, wathi enkosini ungamthinti uSara, ngoba lo Sara ona kahle hle unkosikazi kaAbraham. Lithi iBhayibheli kwavela ukugula endlini ababekuyona. Inkosi sijabulela ukuthi ngaze ngamthola umakoti omusha, kanti inkazimulo iyalwelana noma into zakho bangayithatha, kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi inkazimulo izolanda into zakho ezithathwe uSathane. Ziyabuya, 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 zibuyiswa iglory kaNkulunkulu, iglory kaNkulunkulu, iglory kaNkulunkulu. Omunye owathathisa uhambo
uMose wathi wahamba eGibhithe. Mayefika eGibhithe futhi afanele ahambe alide abantwana bakaNkuluNkulu baye eKhenani. Kodwa wena ubona u40 years abawahamba, mina angiboni u40 years phela, ngibona u40 years nenkazimulo kaNkuluNkulu behamba endleleni. Lithi iBhayibheli ebusuku kwakunensika yomlilo phezulu ngoba noma into zakho zingathatha isikhathi kodwa lalela kunenkazimulo ephezulu kwakho. Izinto azikakenzeki but you are led by the cloud. Emini ilanga angeke likushise ngoba wena ungumuntu wenkazimulo. Ungumuntu wenkazimulo. Namhlanje bazalwane ngifuna bonke abantu abathi I have a problem, mina ngizothi enkingeni yakho you will see the glory. Angizanga nje ukuzosha izinto eziningi, ngizothi ngene enkingeni mina ngizoshaya izandla ungene enkingeni. Angishayela inkinga, ngishayela inkazimulo, ngishayela inkazimulo, ngishayela inkazimulo. You will see the glory. You will see the glory. The glory of God. Oh, Elijah had a problem. Waba nenkinga noNkulunkulu. Before Elijah bazalwane uJona uthunywe uNkulunkulu ukuthi hamba eNinive. Uthatha uhambo ngisho mina ungamlaleli uNkulunkulu bazalwane. Noma ngakuthula awumlaleli uNkulunkulu, the glory will follow you. Inkazimulo izokulandela ungamlalela uNkulunkulu. uJona akamlalela uNkulunkulu, disobeyed God. Wathatha iroutine angathunywanga kuyona. Washo ukuthi inkazimulo ihamba naye. Ihamba naye esedukile, ihamba naye elahlekile, engazazi ukuthi ubani, ungokabani. Lithi iBhayibheli kwavela umoya omkhulu. Lo moya kwasho ukuthi noma umkhulu kwabonakala indoda ilalela. Umoya ubunyaka ulaleleni umoya ungaka. Ngibanjwe inkazimulo, angikhathazeki nangemimoya yomkhumbi ngoba the glory of the Lord uma ingakuwena you become so peaceful. Uba nokuthula ongakwazi kuvela, yet you disobeyed God. Le ndoda baze bamathi we ulaleleni, yavukela. NgingumHebheru wamaHebheru, ngiyamoyika uJehova. But mulaleli usaba uJehova, ulaleleni sitatazela kangaka. Ngimsabela ukuthi inkazimulo yakhe noma ngingaduka ingibuyisa yona, noma ngathi sengikhathele ukuphila kodwa ngiyibona ngiphila omunye unyaka ngoba I live by the glory of the Lord. Bamthatha bamphonsolwa out the workings of the glory. Ukusebenza kwenkazimulo uthi usulahliwe kuqhamuka inhlanzi ithi wena ungowenkazimulo, ngena phakathi ngikusa ecebeni likaNkuluNkulu. Yini ngakudigest inhlanzi? Yingoba inkazimulo ikubambile, ayikho into engakuhlafuna. Uma inkazimulo iphezulu kwakho ngizokutshela noma ungaphupha izinto la uthakathwa khona, uphonswa khona, ulinyazwa khona, uzovuka uphila ngokwenkazimulo kaNkulunkulu. You will live. You will live. You will live. This year ngizokutshela ukuthi awungenelanga nje ukubasonyake kodwa ungenela ukuzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Bayethe uNkulunkulu wenkazimulo. Oh, uNkulunkulu wenkazimulo. uNkulunkulu wenkazimulo. Mayephuma uJona eswini senhlanzi, it was like a movie. He never believed lento yenzeka. Ngingena eswini senhlanzi, coming out alive. Yini inkazimulo kaNkulunkulu? Uzongena imini and you will come out alive. They will ask you, uphume kanjani? Wobatshela ukuthi
ngigcotshela ukubona inkazimulo. Inkazimulo nje kuphela, akusiko okuningi, angithakathi, angenzi ngamuthi. Inkazimulo kaNkulunkulu ilokhu ibonakala, ngihamba na mata angishongo yini ngoba uJehova bazalwane sike sitshela uthuthule kanti wake wakhuluma okusela ukuthi asikhumbuze akakusho uthi angishongo yini ukuthi wena kholwa. Uma uke wakholwa uzawubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngizokutshela ukuthi namhlanje bekubanda ekseni kodwa into ekuvusile kubeka la ukuthi uyakholwa. Njengoba usufikile ngizokutshela ukuthi uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Sengiyaqeda bazalwane, inkazimulo kaNkulunkulu kubukeke ngathi ayizobona uMatha ngoba uJesu ekhuluma noMatha. Kodwa omunye umuntu wayezobona inkazimulo uLazaro owayengayizwa le conversation. Wayengezwe uLazaro baxoxa ngaye, baxoxa uthini. Kodwa kwasho ukuthi engezwe njalo, he is qualified kwinkazimulo kaNkulunkulu. Uzoyibona naye inkazimulo kaNkulunkulu. Ngizosho bazalwane ukuthi khona abazali abala endlini ukhalela ingane zakho ukuthi awukodwa ingane zami ngiyoya nini nazo enkonzweni. Ngizothi azikho la endlini, wena ula endlini, kodwa nezingane zakho zizoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Zizoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Nkosi, bengiyapha enkonzweni namhlanje ubuzolanda lelizwi lokuthi although ungakaphuma esimeni but usesimeni ukuze uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. The reason why isimo singathi siyaprolonga, as long as ungakayiboni inkazimulo isima ngesiphele, you are there ukhonela ukuyobona isimo, uyobona inkazimulo kaNkulunkulu esimeni sakho. Ngizosho lokhu bazalwane, uma uvuka ekseni noma ungazi ukuthi uzothandaza uthini, wo declare uthi I shall see the glory of the Lord. Ngizobona inkazimulo kaNkulunkulu. Sathane unamanga, ngizobona inkazimulo kaNkulunkulu. Noma engakuthiwa uneqalo yakulona wokhuluma ngokholwa, angiye eqaleni ngisayobona inkazimulo kaNkulunkulu. Uyesibhedlela uyo-operator, angiye esibhedlela uyo-operator kuphela, kodwa ngiyobona inkazimulo kaNkulunkulu. Ashayela umuntu elizandla that you will see the glory of the Lord. You will see the glory of the Lord. You will see the glory of the Lord. Noma ngakuthiwa izimo zithini, kodwa wena you will see the glory of the Lord. Why ngithi uLazarus bazalwane? uLazarus wayezobona inkazimulo ingoba uLazarus kwakungafanele avuka osukwini lokuqala, kwakungafanele avuka osukwini lwesibili. Ukuvuswa kwakhe kwaku-timely, kwaku-according to inkazimulo kaNkulunkulu. Niyazi bazalwane, kunezimo uJehova uziyeke ngamabomu. Akusizimo eyidinga usizo libonakalayo, izimo zenkazimulo. Awu bazalwane, izimo zenkazimulo. Ngiyacela ke siphakame sime ngenyawo. Ngicela ukukhuleka nabantu abala endlini abathi Nkosi, I thank you. Ngiyabonga ukuthi ngizobona inkazimulo kaNkulunkulu. That's my prayer. Abantu abangazocela ukubona, abantu ababonga ukuthi bazoyibona, you will see it. Cela ukuthandaza. Baba siyabonga. We thank you Baba wethu kusuka kwabadala bethu kuze kube kwabancane bethu, ukuthi noma yini abazobhekana nayo bazawubona inkazimulo kaNkulunkulu ngegama lika Jesu. Abagulayo abangazazi nokuthi baphethwe yini,
Ngiyakhuluma ngokukholwa uzawubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. You will see the glory of the Lord. Shelmon Welizanda in Jesus' name. Powerful message. Shaizanda one more time. Shaizanda kakhulu. God bless you. God bless you. Thank you so much. Thank you so much. What a powerful message, mfundisi. God bless you. uNkulunkulu kaIsrael akwenze kahle. Singabe sisahlala phansi bangcwele. Thank you so much for being here.